Nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma wukuthi umusha kule channel, bengicela-ke ushaye u-subscribe, uphinde-ke ushere ne-link. Uma kuyikuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, shaya u-follow, ucele inamba ku-inbox ukuze uzosibuza ku-WhatsApp. Nayi-ke iphupho ngizoqale ngilifunde. Ngiphuphe ngisukelwa abantu, izinkomo, amaphoyisa noma amaphoyisa, amasosha. Izolo ngiphuphe ngibaleka ngisukelwa abantu befuna ukungishaya. La maphupho njengoba elandelana asho into eyodwa. Wathi ngabe kuchazani ukuphupha usukelwa izinkomo, amaphoyisa ahamba nezinja, ubaleka kujaha noma-ke uphupha ubalekela izinja zikusukela, zikukhonkotha noma zikuluma, noma uphupha ushawa abantu wena ubaleka. Uphupha umuntu wakini owashona ediniwe ethukuthele. Nansi-ke incazelo. Abantu bakini abadala abathokozile yicala leli onalo, yingakho bekusukela. Kunenkinga ezayo empilweni yakho ngenxa yokuthi abajabulile neze. Iphupho alisho ukuthi amadlozi wahlabele noma adinga utshwala, kodwa lichaza ukuthi awathokozile. Kuhle uye kubantu abahlolayo uzwe ngakho ukuthi kumele wenze njani. Iphupho lamaphoyisa lijwayeleke ukuhambisa nokuphupha uboshwa noma uphuphe ijele noma usejele. Ukuphupha uleqwa ngamapholisa kuchaza ukuthi izinkinga ezizayo empilweni yakho ziningi. Ukuphupha ujahwa abantu kuchaza ukuthi kunento oyifihlayo empilweni yakho ekuphethe kabi okumele uyikhiphe. Kuneqiniso obaleka nalo okumele ulikhiphe lizwakale. Kungenzeka awujabulile neze othandweni okulona noma emsebenzini okuwona. Bengicela-ke mlaleli, uma kuthi le video uyibuka ku-TikTok u-follow-we u-inbox ucele inamba. Uma ibuka ku-YouTube ushaye u-subscribe. Lapha ku-YouTube usesha nje ukuthi sichaza amaphupho. Uzobe usuthola-ke amavidiyo amaningi lapho ahlukahlukene la ngichaza khona kabanzi. Ngicela ubuze la kwi-comment section umbuzo onawo, nesale kahle.